Yo lo mfana abafana bamaZulu kanti banjani? Manje nginabo abangani bamaZulu ngiyabazi. Ngiyadlala. Ha. Ene mina ngithi phone yakho ngeke izingene mangabe sikuzama ukukufonela. La ngithi phone yakho ngeke izingene. Angithi phone yakho ihlezi ingangeni. La isibhamu ngawuwe. Hawu. Yo. Mina ngicela ungilungisele into zami. Hayibo lo mfana. Ngila kokele imali yakho. Bye bye mfowethu, bye bye. Yo. Yeah, siyakhatha bye bye. Ngizongibuka kanjani kulela charity mina mangibuya? Yeah, yo. Yeah, ne. Yo. Yeah, ne. My sister, ngiyaxolisa ne. You don't deserve this. Yo, uthi ngeke azayenza into efana naleyo kumina. And uyazi ukuthi le relationship engiphuma kuyo bekunjani. So manje wena naye, do you see like a future? Yazi kule 1 months angikaze ngithole next akhona isign nje ukuthi that's why ngifeel free nokuthi ngithathe izinto ngeaccount yami yabo. Yo, But yabo ukuthatha izinto zengaccount for umunye umuntu is not a good thing. Rather take for yourself only. angithi Because trust is not good enough. ngithi umuntu wami ngithi sasamuwe yabona. So manje so single. Yo,